Zulu omnyama ondlela zimhlophe nibingelelwa inhlonhlo eshaya imfengwane kulolu suku lwanamhlanje na. Zingane zakwethu ngithi ake sengeze kuleya nto yesikhwama sobunyanga sithi ukwengeza okunye. Sengeze laphaya ukuthi ngoba sikhulume ngalesi sihloko sesikhwama sobunyanga sesiyengeza. Ngane zakwethu ngisemkhukhwini engiquba kuwo njengoba ngikuleliswe ngokomsebenzi, kepha-ke asikho lapha, ngikho ehhovisi la ngiye ngitshontshe khona ngenza amavidiyo bese ngiwajikijela lapha kunina. Anqa kubukayo abuke bese yadlula. Ngane zakwethu, ma sikhuluma ngesikhwama sobunyanga ngisichaze ukuthi siyini nayo yonke into, sengithi ake sengezeke. Bakhona abantu ababa nesikhwama sobunyanga, uthola ukuthi uyinyanga kodwa noma umbuka uzongangakukholwa ukuthi uyinyanga ngokwendlela abukeka ngayo, noma ngokwesimo okuyisakhiwo somuzi wakhe, ukuthi cha, umuzi wakhe wakhe kanje, ngakho kusho ukuthi akanaso isikhwama ngoba uyiboni indumba asebenzela kuyona. Bakhona abantu abayizinyanga ongeke usukeleke wena uye kuyena nje kalula uthi uyofuna unyango. Uzuye ngoba usulayelwe umuntu thizeni esekutshela ukuthi awuxhumane nobani, ubani unazo impande ey'kanje, bese uyaxhumana naye. Uthole ukuthi akanayo ndawo isigodlo, ngoba thina sithi iy'nyanga ziba nesigodlo ey'sebenzela kusona. Igama lendumba belingavamile, liyigama nje eseliqala ukwanda kakhulu manje. Thina kwaZulu sikhule singalisebenzisi kakhulu, bekusebenza igama elithi isigodlo, ngoba phela lapha inyanga esebenzela khona noma isangoma esisebenzela khona kuney'mfihlo abebey'fihla khona ukuthi zingabonwa zenekele umphakathi. Sesiyakweshwama-ke lokhu esesikubona namhlanje ukuthi isigodlo senyanga senekela izwe lonke ngamakhamera. Usuyabona ukuthi esigodlweni sikasibanibani kume kanje ngoba kubona kwividiyo ayeshutha ezoyiposta ku-YouTube. Asiyazi lento ukuthi bayenzelani. Uma ngabe ufuna ukushutha, siye sithi-ke izinto ezizimfihlo zasedlozini noma zakuphi kuphi ungazishuthi, asikho isidingo sazo ukuthi zishuthe. Phuma wena uyoshutha phandle namabhayi akho ney'mpulampula zakho, ushuthe phandle-ke uqede usuyabuya-ke. Angabi bikho umuntu oyokwazi izinto nesimo sesigodlo sakho nge-channel ka-YouTube noma ngo-TikTok noma ngani. Kepha akasikho lapho umuntu uyayikhethela ukuthi ufuna ukuba kanjani, kodwa nje umbono wami okanjalo ukuthi lezi zinto zizimfihlo zishuthwa. Zingane zakwethu, asingene lapha-ke ekuthenini isikhwameni sobunyanga abantu uma besamukela baba izinyanga ezahlukene. Ukhona umuntu othola ukuthi yena unikezwe ukuba inyanga yempi, inyanga nje yempi. Uma uthi impi iyaphuma iyolwa la iyolwa khona, uyena oyiphatha izinto ey'qondene nempi kuphela. Okunye cha, akakwenzi, akelaphi, akenzi lutho, udila nempi. Esikhathini sanamhlanje ukuba inyanga yempi akusenayo i-profit. We are no longer fighting wars bafowethu, ayikho i-profit ozoyenza leyo nto. Uzozazi nje into lezi zempi ukuthi isebenza kanjani nayo yonke into, kodwa akuyona into ene-profit kakhulu. So ukuba inyanga yempi ya akukusebenzeli kakhulu esikhathini sanamhlanje. Abantu bafuna imali, so uma uyinyanga edila nezinto zemali uzoyibona-ke i-profit-ke ebunyangeni. Kodwa uma uyinyanga ukuthi inyanga yempi, you may get some labo nalabo abafuna ukuyolwa izimpi but akuna-profit. Kuyiqiniso fanele sibhekane nalo futhi nalelo ukuthi noma ungawuthi ukhokho wakho ukunikeza isikhwama wayinyanga yempi, asina-profit. Ngaze kudinga ukuthi wengeze kuleso sikhwama ukuze sikwazi ukusebenzela kahle uyibone into oyenzayo. Zingane zakwethu, bese kuba inyanga ekuthiwa iyinyanga ethwalisayo. Lowo muntu usuke iyinyanga ngoba phela nawe uphatha umuthi, kunemimoya futhi ayithintayo uma ithwalisa. Angazi-ke ekutheni inyanga ethwalisayo iyelapha yini. Bengingakaze kahle kahle ngikuzwe ukuthi inyanga ethwalisayo iyelapha. Nanokuthi-ke sengiye ngisola ukuthi la e-South Africa ngathi asinazo iy'nyanga ey'thwalisayo. Emazazi khona mhlampe kwagcina ngoRhoso Sethunza nabanye. Hhayi, emva kwalokho bafethu kungena impupho eyodwa.
Inyanga ey'thwalisayo uyobuka umuntu ethi uyathwalisa bese kuqubuka ama-complain amaningi bethi lo muntu uganga ngathi. Okunye beze befuna ukumshaya. Angeke uthi uphathe into efana ney'thwalo ngempela, iy'thwalo zangempela, kube kususukela umuntu ofana nabantu ofuna ukukushaya. Kodwa-ke inqwaba yenyanga la e-South Africa esengike ngayibona kuthiwa kuyinyanga, ngikubuye ngithi ungakuklepula ngempama nje ngingabi nankinga. Ngeke kuze kudinge ukuthi kube khona into engizoyikhotha nje, ukuklepula ngempama nje ngingabi nankinga. Sesibone nabanye kuthiwa bayizinyanga bekhendlisa abathakathi ngoba phela zizalwa nabo bafowethu abathakathi ey'ndaweni esizalwa kuzo. Umklebhule umthakathi ngempama uze umtshele ukuthi uyathakatha wena. Ahambe aye kuleyo nyanga yakhe le akhendla kuyona. Ijike yehluleke futhi uvule ubone ukuthi hhayi kwakusiyinyanga lokhu, kumafosane nje ofosayo. So zikhona iy'nyanga kodwa ey'thwalisayo la e-South Africa nginakho ukungabaza kakhulu ngoba ngibona abantu abahambe bolanda iy'gubhu nani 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 ey'nyangeni ekuthiwa ziyathwalisa, bebuye be-complain-e bethi le nto ayisisebenzeli, le nto ihleli laphana iwumquba nje ongasebenzi lutho. Ake siphinde singene kule nto yey'gubhu-ke kancane, sithi nje kancane. Zingane zakwethu, uma ngabe inyanga ithi yakha isigubhu, afuna kube ukuthi leyo nyanga iyakwazi ngempela, hhayi indaba yokudlala, ngempela ukwakha izizwe. Kuthiwa hhayi kusho kuthiwa cha kwezezizwe ngeke umthinto sibanibani. Afuna akwazi ukwakha izizwe zokudonsa, akwazi ukwakha izizwe zokubhula, izizwe zokuthandaza nani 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 nani. Yonke into ethinta izizwe kuthiwa umuntu uyayazi. Sengakuthi izizwe zakhe mhlampe zimi ngendlela ehlukile kwenye inyanga oyaziyo eyakhe izizwe nayo. Kodwa nje kuthiwa usibanibani kwezezizwe uyakwazi. Bese engakwazi ukukwakhela isigubhu lowo muntu sivuke siphile. Uma umuntu engazazi izizwe, wokwazi ukuthi isigubhu asuke ethe uyasazi isigubhu ahambe osithwasa kwenye inyanga yamfundisa lesi sigubhu ngisakhe kanje, naye wakha leso sigubhu. Uma usumtshela usuthi-ke ndoda sesicela ukuthi-ke kuyizigubhu ozakhile, awusitshela ukuthi isigubhu sivalwa kanjani uma sesihlupha ekhaya. Uzothola ukuthi lowo muntu akazi ukuthi kwenziwa kanjani ngoba vele akanalo ulwazi kahle kahle lwezezizwe. Ngisazobuya kancane-ke kule nto yezizwe ukuze abantu bayiqonde ukuthi into enjani. Ebese kuba ukuthi uma futhi inyanga ithi yakhe isigubhu, afuna kube ukuthi iyakwazi ukuvusa isipoki ethuneni. Uma ungakwazi ukuvusa isipoki ethuneni, ngiyakungabaza ukuthi ungasakhi isigubhu. So zimbili izinto ey'dala ukuthi ukwazi ukwakha izizwe. Isigubhu izizwe noma ukuvusa isipoki. Ebese kuba yile nto abantu abake bengangawuthola umbuzo ukuthi izizwe ziyinto ehlambulukile noma cha. Angizosho ukuthi zihlambulukile noma cha. Ngizokutshela izinto ey'mbili esengike ngahlangana nazo ngezezizwe. Ngesikhathi sikhula thina sikhule izizwe zikhathegorayizwa njengedimoni. Athi umuntu uma enezizwe kuthiwa akathandazele kukhishwe izizwe ngoba ungenwe yidimoni. Indlela esikhule thina kukanjalo kwinkolo. Beyingafunakali izizwe endaweni yokukhonza. Angazi-ke namhlanje ngoba abantu sebeprofethana ngazo izizwe. EZayoni impela banakho ukuphahlaza ngezizwe. Hhayi ngoba ngigxeka iZayoni cha. Kepha ngithi abantu bayaye ey'guqweni zeZayoni nezizwe. Befike baniprofethe ngezizwe. Bese uthi ubani unesithunywa esiphezulu kanti cha akanasithunywa nje Nkosi yami akanalutho, ungishaya ngezizwe. Banendlela futhi yokuzivusa lezi zizwe ukuze wena uma uthi uyabuka ubone umuntu ehlelwa ingelosi ethile ngathi ingelosi yokuthandaza kanti cha izizwe. Khona into ekanjalo. So izizwe sikhule thina zikhathegorayizwa as amadimoni. Ngeke kwathi-ke ngake ngahlangana nolunye udaba lwenye insizwa eyaphenduka yaba yiNazaretha. Ekuphendukeni kwayo le nsizwa ithi yaphenduka yabhajadiswa kanti yayifake izizwe egazini. Uma isiphendukile isebenza ngazo izizwe ikwazi ukuhlola yonke le nto. Uyithi kwabe sekufika inkosi inyanga yezulu. Ithi uma ifika ngesibonakaliso imthethise ithi yini la yenzile. Ukungcola kuni lokhu akufake emzimbeni. Ithi uma ivuka ihlola ukuthi hayibo ngabe inkosi ikhuluma ngakungcola kuni. Ingazi ukuthi inkosi ikhuluma ngani. Kuthiwa njalo kancancane libuye leli phupho. Ivele inkosi imthethise kucaca ukuthi isho ukumudla hlaza impela ithetha kabi iza ngolaka.
adideke nakuthini. Kwathi ngokuhamba kwesikhathi kwase kuvela esinye isibonakalo sithi yabona kuxebuka umuntu ofana nayo kuyo le nsizwa exebuka esethi hhayi, sesiyahamba-ke thina siyakushiya ngoba kulo mzimba wakho njalo masihleli kuwona kufika inkosi yamaNazaretha isithethe isixoshe, ithi umzimba wayo lo. So zahamba kanjalo-ke izizwe. Ngicabanga ukuthi uyabona ukuthi izizwe akuyona into ongayimukela uma ukholwa. Angikho ekutheni mhlampe ngithi inkolo yakwaShembe injani, cha, angikho lapho. Kodwa sikhule thina sazi ukuthi izizwe nomuntu okholwa akuhlangani. Angazi-ke namhlanje base nikuhlanganisa-ke. Uyayiwa kwaJesu ney'nkuni zokushisana nayisathezwa. Zikhona-ke ingane zakwethu iy'nyanga ey'dila nezizwe nokuthi bakwazi ukunakhela iy'gubhu. Bengikulezi nyanga ey'thwalisayo ukuthi cha, funa ukubuke nalokho. Ebese iy'ngane zakwethu kuba nenyanga yezulu. Not inyanga yezulu uShembe lo engikade ukukhuluma ngayo, cha cha cha. Ngisho umuntu odila nezulu, oyinyanga ophatha izulu, athakathe ngalo noma afike lona. So lowo muntu okanjalo usuke inyanga phela naye ngoba unyanga izulu. Uyakwazi ukuthi akunike iy'ntelezi zezulu, uchele bangakushayi ngalo, akunike iy'ntelezi zezulu zokuthi uma bekushaya ngalo lidayivetheke liphindele emuva lishaye umphehlwalo. Akuqinise ukuthi ungashaywa izulu uma uhamba endleleni noma kuthiwa bafuna ukukushaya ngalo. Kube kuningi nje. Akwazi futhi ukulapha umuntu oshawe izulu asinde ukuthi awushawe izulu bese kulapha busuyaphinde uyathushiwe uyaphila. Liphume kuwe izulu. Lowo muntu sesithiwa inyanga yezulu ngoba uyakunyanga nakuthi udila nani uspeshalayiza ngezulu. So ngokwazi kwami-ke sengathola nanokuthi izulu lehlukene. Lehlukene kakhulu, ngeke ngithi ngizoliqeda lonke kodwa ngizobala nje ngakubona lenzeka. Likhona ingane zakwethu izulu laphansi la khona besebenzisa into, liyahloma phezulu, angisho kanjalo, lihlome likhombise lizoduma kodwa lingadumi bese kunqanqazela umhlaba as if i-tremor yomhlaba. Uma ingqanqazela le-tremor kusuke sekuyilo-ke sebekushaya impela. Bakushaya uyafa umuntu kwesinye isikhathi eshawe ngaleli zulu, kokunye asinde. Sezodinga futhi inyanga yezulu ezomlapha kule nto. Kube khona-ke elinye izulu abakushaya ngalo lingahlomanga. Ngikhuluma-ke lapho ngento engayibona ngo-C. Ukhona omunye engimaziyo, ngimazi ngamehlo enyama, ubeliphatha izulu akushaye nje lingase lihlome. Engalihlomisa usho ukulihlomisa, likhiphe esandleni qwa, liqhume nje usuke uzwa ngathi kuqhume isibhamu. Angazi kodwa siqhuma ngendlela elayidi, litshinge phansi umbane uma ungabhekanga kahle. Naye wafaka kabuhlungu-ke sebembulala. Ngathi ufaka kabuhlungu kanje kanti futhi mangazi lezi zinto. Wayeliphatha-ke lelo zulu kodwa inyanga ngoba bonke ababemusha babethi hhayi umthakathi. Bethi cha kalapho uyathakatha. Likhona izulu elikanjalo bese kuba khona izulu engathi mase ngizothiwa sebesho abawazi bethi cha ahlukene, lithi khona izulu lenkosikazi, khona izulu lendoda, khona izulu lentombazane. Angazi-ke ngane zakwethu singakuchazela kanjani kodwa bathe le ndoda lokushaya nje umuntu ofana nawe nami omunye nomunye abangenandaba kakhulu nezulu, abangalibetheleli ngisho ukulibethelela bese bekushaya ngalo. Kube khona izulu lenkosikazi, elenkosikazi lokushawa uma uthi uyabethela. Bese kuthi lentombazane kuthiwa hhayi inyanga izona ey'dlala ngalo ukuthi hhayi nje iy'nsizwa zinqekuzisana ngalo yabo, zingceke ngalo. Angazi-ke lapha ekungcekeni ngezulu iy'ngane zakwethu futhi kuhamba kanjani. Ya sakhula thina ngaleya minyaka ngane zakwethu sisaqhathwa, sasazi singcekisana la. Yokungceka ngezulu asiyifundanga. Sesazi okunye sikufunda ngoba sesikhulu ukuthi khona nokungceka okunje. Kube khona-ke futhi nabantu esingasho sesibabize ngokuthi bayizinyanga kodwa bengeyizinyanga, bengama-technicians, esingasho ukuthi ngesiNgisi ama-technicians. La sikhuluma ngabantu othola ukuthi lapha ngakini kunalo mama mhlawumbe othola kuthiwa ikhanda nje, uma uhlushwa ikhanda noma ngabe lemimoya noma ngabe lani, uthatha libeke eceleni liphele nya usinde qinqu, udila nekhanda kuphela. Khona owaziwayo ukuthi hhayi lo mama noma lo bhuti lo udila nokuvulela inhlanhla yakho. Uma kuvaleka inhlanhla yakho kuthiwa hhayi xhumana noba usibanibani, uyakwazi ukukusiza.
uma inhlanhla yakhe ivalekile nje kusiza kusathele inhlanhla yakhe ivuleke kube right. Kube khona lo wazi wathi udila nemimoya nje kuphela, yidlozi elingcolile yini yemoya, akwenzele loo nto, akuklinele yona kube right. Okunye usalusa uyiqhubekela wena, kodwa nje lokhuya kwemoya uyakwazi ukugezela, kulungisele yonke into ethinta leyo moya kuphela. Uma usumtshela ukuthi uphethwe isibhobo, uzokutshela angazi nokuthi ikhipani mina lapho, hambe lapha kwasibani wazi ibhobo. Kube khona owazi ibhobo. Abanye siyazi nje ngane zakwethu ukuthi khona iy'nsizwa ezazi induku yobhoko lesisu, ukuthi hhayi ubhoko lesisu uma uthi uyabhala lapho ipeni usalibona liyacisha, uthi uyabhala uyabona vele iqhafaze lona ipeni libuyele emuva, uphinde uyaliqhafaza ukuthi uze ulishoke ukuze ubhale le nkondlo yakho oyibhalayo. Hhayi ubone ukuthi cha liyacisha ipeni, bese uthinta le nsizwa le bese kunikeza-ke lo muthi wobhoko lesisu, ikline kahle, ikunike nezinto zokuchatha. Uchatha uzwe ngathi amathumbu aphumela ngaphandle, bese uyabhala-ke indaba yakho-ke. Usuyabonakala kuthiwa hheyi, kubonakala ikhehla elidala elino-60 selishayisa okwe-teenager lo mfana, kanti hhayi lidlule lapha kuloya mfo owazi lento iy'mfihlo yobhoko lesisu. Uthole ukuthi omunye uyakwazi ukusiza odadewethu laphana ukuthi insimu le mayisindala isibonakala ukuthi insimu ayisalungile kahle, bese efike ifake umanyolo, ayinyole insimu ibuyele ibe insimu e-right ethelayo. Yikho-ke usubona kwesinye isikhathi kuney'ntokazi wazi kahle ukuthi cha ibingayiphethe kahle, ishade iwubamba umuzi uthule ukuthi du, kanti hhayi idlule kuloya mama noma loya gogo okwazi ukulungisa ingadi ya-right. Yaphenduka umuntu simazi kahle ukuthi ubegijima yonke imango lo, aphenduka abe yi-virgin. Sikhuluma izinto ey'khona. Labo bantu singeke sithi bayizinyanga, bangama-technicians ngoba badila nalo nto leyo kuphela. So ngane zakwethu uma sikhuluma ngesikhwama sobunyanga, bakhona abantu abakanjalo. Omunye bese ethanda ukwengeza ngokuthi afunde olunye ulwazi lwemithi, esesukela kuloya muthi owodwa waze bese eyengeza, mhlawumbe agcine esenza izinto ey'ningi bese engathi uyinyanga, kanti cha yena ngokuphiwa kwakhe uyi-technician akasiyo inyanga. So zingane zakwethu bekuyilokho esithi asikuveze, nanokuthi phela-ke la eminyangeni ziyagadlana kwazona zizodwa, ngoba khona iy'nyanga ey'funa ukuba izinyanga zodwa, engafuni ukuthi kube khona abanye abantu abayizinyanga as if bazokwazi ukwelapha izifo. Okufike kungihlekise-ke ngane zakwethu ukuthi ngihlale kakhulu emakhaya ngayibona izinto. Kukancane ngibona iy'nyanga ziyomba imithi, ngihlale ngiy'bona ziyoyithenga imithi, njengokuthi ziyithenge eMona, ziyithenge Empangeni esiteshini, ziyithenge eBriya. Angazi-ke la ngingakhona ukuthi kukuphi ngoba iGoli angilazi kahle futhi angikho eGoli, angisho kanjalo. Ngibona iy'nyanga ey'ningi ziyithenga imithi zingayimbi, kanti kuneminye imithi engaziyo ukuthi namasiko athile akhona uma izombiwa. Ngeke ngazi ukuthi agcinekile ngalesi sikhathi imbiwa yilo osuke sezokudayisela yona. Ngane zakwethu, indlondlo eshaya imfengwane, shaya u-like, ushaya i-subscribe. Mina nawe sophinde sibonane ngoba kunje. Amen.